So umuntu wenzani uya groove noma unabangani abanjani abangalungile kwenzakalani? Ukukujwayela umuntu hayi awungiboni hayi kumele kube ubaba wenza imithi ngaye wena. Le groove oyihambayo bathina abantu ngayo. Usawunkosikazi njengoba uhamba imgroove kugcwala abafana kuma imoto engaziwe la egcekeni. Kusayinhlonipha inhlonipho yona ndlela ohlonipha ngayo umendo wakho leyo. Yona ndlela ohlonipha ngayo umendo wakho leyo. Ingane zala ekhaya azikaze ziyenza into enziwa wena. Uthi zifundane. Hayi ziyoyenza phela mayithanda. Usuqalile ke manje. Usuqala ukubona isithunzi sami esilahlekayo. Sonke lesikhathi ngihleli nawe la endlini. Awungitsheli khona inkinga khona. Alukho uhlobo lobumnandi angabuhamba yikho into angayenzi. Umgroove izinto zakhe abangani ubone kufika nezimoto ubone kupaka imoto uzoyichaza ke kumyeni wakhe. Mina akukho nokuthi ngingabuza ukuthi ubani ofike ngemoto uyapi ufunani athathe isikhwama kokunye uyahamba bayapi nabangani bakhe. Yini sengiyonile ngoba mina ngikushoyo impepho yala ekhaya yona esebenza angeke ngikhulume udaba la unezikhalazo ngendlela umamncane aziphethe ngayo inqamalala. Uma mncane ogroovayo abuye ezenganeni izingane zami ayigroove kodwa uma mncane uyagroove. Yini indaba zakini ezibaluleke njenganalezi zikhulunyelwe emnyango? Cha angithi usivinjwe wena ngoba ngabe sihleli phansi. Kufanele asho yena ngitshele ngikhulume nabadala emsamo ngibatshene ukuthi kuza nina la. Hayi kodwa ngoba phela sesisafika nqamalala singahlala sikhuluma abadala emsamo ngathi ngizonika yena nambe na. Asile ukuzokona ekhaya athi abadala bengaqalwanga yilo muntu ogroova la ngaphakathi emagcekeni. Wakungikhombisa yena groove. Ngiyakhuleka indlela yeMthomakhosi, ngiyakhuleka emakhosini esizwe, fellow South Africans. Gama lami inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi. Namhlanje ke sihamba nempilo esithembu siphelezela umama uCele oganele kaZuma konqamalala. Uthi umama ucela ukuthi simphelezele namhlanje siyimpilo esithembu ayohlala phansi nomkhonyana wakhe akholwa ukuthi ziningi izinto angazazi ezenzakalayo emzini wakhe. Umamkhulu ukhala ngokuthi into eyenzakalayo ukuthi umamncane ngenxa ye-age akuyona usemncane kakhulu so izinto azenzayo azilungile ziyakhombisa ukuthi usawumuntu osamncane uyagalavanda uyaphuza ziningi izinto akholwa ukuthi zizogcina zimbangela inkinga yena njenga nomuntu omne wabo kodwa ke ukuze uthole kabanzi ngokuthi kuzokwenzakalani ohlelweni namhlanje impilo yesithembu stay tuned. Aw, hey, yaze yahlangana. Hawu sanibonani. Ninjani? Siyaphila njani? Sikhona, hayi. Ngcono ngoba senze nafika. Sisadukanga kanje. Akungcono ngiyabonga kakhulu. No sesifikile. Imina ke uMamZuma benikade ngikhuluma naye. Yebo. Ngiyabonga ukuthi senze nafika. Okay. Ikhaya alikude, likhona la eduze. Ngena nje lana. Okay. No bulungile. Mhlambe ke awukungene ngaphakathi mhlambe usike uqala usichazele nje kahleke. Ungangena nje ungangena mama. Hawu sanibonani ngani? Uyaphila kodwa? Siyaphila njani? Hayi no siyaphila. Uthi ngizama ukuma kahle. Okay, MamZuma. Cha mina ngumnikathi Sibongo. Njoba wazi from impilo yesithembu. Ngizofisa ukuthi mhlambe usichazele nje ngawe ukuthi umama ubabani uganele kabani. Oh, mina nguMacele Isibongo. Ngiganele kaZuma. Okay. Yebo, ngiwumama nje osekhulile nezingane esinazo emshadweni. Okay. Yebo ngithe mangibuka uhlelo lolu impilo yesithembu. Kwaba sengazi ukuthi nikhuluma ngami nginganazi. Ngendlela obe ngibuka izinto ezenzeka ngakhona. Nokho ke khona kungiphila isibindi ukuthi impilo engiyiphile esithenjini akuyona eyami ngedwa. Kodwa ngaba nasi isifiso sokuthi nami engathi ngake ngixhumane nani. Mhlambe kukhona okungalapheka ngoba ngiyabona
akuhambi kahle. Umuntu olingana nami ke akulula ukuthi avela athi ngiyahamba. Ayingeke usumama wekhaya usunani ingane kuningi osusacrificeile emshadweni naningane nje sezingakhathazeka futhi nomndeni ungakubuka ngenye indlela mengakuthuthi uyachitheka usukhule kanje kakhulu akukho kahle engikubongayo ukuthi ngigcine nifikile kodwa isimo indlela esingakhona ngiyafisa nilungise. Inkinga anginaso isiqiniseko noma kuzokwazi ukulunga ngoba ubaba wala ekhaya umuntu straight. Nakuba amaphutha indoda yawenza kodwa yena umuntu oqotho ngalendlela. Ukufisa kwami ukuthi angathi kungaba khona izinto esizilungisayo njengomndeni nokuthi ngize ngifinyelele la. Kube ukuthi esigabeni sokuthi ngibhalele ishow kungenxa yokuthi ngiyabona ukuthi akukhulumeki. Uma kwi-age yethu akusafanele ngabe sikhuluma izinto zethu ngalendlela. Kodwa makungakhulumeki kunokuthi ngithathe inqumo ezizokwenza izingane zami zisole. Kungcono ngicele usizo nami ngisizakale. Yes. Into engihlupha kakhulu la emzini wami intombazane esancane. Okay, ngifisa ukunichazele kahle ke lapho ukuthi mothi intombazane esencane ngithi isho yethu phela ngithi ngesithembu. Mothi intombazane esencane usho intombazane enjani eshelwa ubaba o ejola nobaba noma kanjani sibeke nje kahle esithombeni. Yebo, kunjalo ujolile nayo ngingaboni. Okay. Ngibone ngoba sekuthatheka inqumo zokuthi ubaba usiyayilobola intombazane. Useyenza unkosikazi. Useyenza unkosikazi unkosikazi njengamanje. Unkosikazi njengamanje. Okay. Kodwa ekubeni unkosikazi kuyena ngoba wayilobola. Kodwa emehlweni abantu nala emndenini wakwaZuma ayiyena unkosikazi ngokwezenzo. Ngoba phela unkosikazi wakhiwa izenzo. Kunjalo. Izenzo zayo kwenzakalani zinjani? Kunzima for umyeni wami umuntu osekhulile. Ekuthenini angaba nonkosikazi owuvanzi ngalendlela. Hayibo kahle bo. Nokuyona into engenze uvanzi indlelani as in like umuntu othanda ukuvakasha or umuntu oqomayo okwenzakalani yini? Thanda izinto. Umshado kuyena angazi noma ngizothi usemqondweni noma ukuphi kuba akekho emshadweni ngisho umbuka akekho emshadweni ngisho enza. Hayibo. Ubaba akaboni lutho. Umndeni uyabona. Izingane ezikhathazekile ziyabona. But ubaba akaboni lutho. Kunzima ngiyabona kuze kufinyelela la sigcina singazwani khona nobaba. Umama kungaphezulu kokungazwani ngoba phela kuhlukile ukuthi ube nesikhwele somuntu obange naye endodeni nokubona izinto ezidicelela isithunzi somyeni wakho phansi. Umuzi lona unezingane unomndeni unamakhehla nezalukazi zakhona. Yes. Manje mangabe kuzoqhamuka intombazanyana engeze ukuhlonipha ukuthi isiganileke manje yagana umuntu osekhulile. Ngiyazi ngeke kuzwakale kahle kuba ngoba phela mina umnakwethu kimi. Kodwa into engisukumisile akukhona ukuba umnakwethu. Ngisukunyiswe ukuthi emzini kamkhulu emzini wami sekuphenduke indawo nje. Kwababa wakwami usephenduke umfanyana ngenxa yokuthatha ingane enganasimelo. Ayinasimilo. Uma mncane akanaso isimilo. Hayi ngeke. Manje kusho ukuthi ususabela nanempilo yakho ngoba phela yazi ukuthi into ebhlungu kakhulu ngalento ongichaza ingiphatha kahle lento esho. Iveza ukuthi kwawena you stand a chance ukuthi ungagcina uba nezifo eziningi ezahlukahlukene ngoba phela nishade umkhwenya oyedwa. Kube nzima ukuyibeka ngaleyo ndlela. Kube nzima ukuyibeka ngembaba but into engiyisaba kakhulu yikho lokho. Ukuthi sengizoqala ukuye ezibhedlela emaklinikhi ngiyokwenza ama check up at my age.
akukhulula nanokuthi uma wazi ukuthi isimo sivele kamuva ngashada indoda eyinhloniphi ngithanda sazala izingane sakhulisana yangikhulisa ngaba yiloma mengiwuyena namhlanje akukho lula ukuthi ngingavele ngithi yonke into izoba lula kuba yenzeke impilo oyiqala phansi usumdala iqaleke cha ayiqaleki ayijwayeleki okunaloko ungagcina uhlehlele emuva uzugcine nje uba frustrated ngendlela ukuthi akusalungiseki kwawena impilo yakho nje kucaca ukuthi ugcina usulala phansi ngenxa ye stress nje sokuthi usunani izinto esezilozi kuhlasela ongazijwayela ongasazi stress singibambile and nezingane seziyabona ngifihlile kodwa zagcina ayibona ngoba phela ziyasazi zikhulele kuthina izalwa yithina uhlala phi nomamncane ukhona njengamanje ukubo okay ukubo njengamanje akahlaliseki ukuba khona kwakhe ungazuthi akabuzwa naye futhi akatshela umuntu ukuthi ngiyapi ngasikhathi sini ngoba uyalatha ndakhona so okay uyakuveza ukuthi umuntu okhona kodwa umningi kakhulu kubo kushuthi ubaba ubekade engakamakheli umuzi wakhe yena vele umamncane ngoba kusayinto entsha so uspenda kakhulu isikhathi kubo uyeza la emzini wenu ngoba phela nakuma kodwa uspenda kakhulu isikhathi kubo so umuntu wenzani uya groove noma unabangani abanjani abangalungile kwenzakalani yabona ngoba usho nje ukuthi akakamakheli yini umuzi wakhe nakho konke okunye kuyinto ekufanele ngabe yenzeka ngokomthetho wesiZulu ukuthi kufanele abe nomuzi wakhe kodwa amathuba ukuthi ube khona umuzi mancane kakhulu ngoba ubaba kulele akaboni lutho ingane akakamnane ngane akabi nangane kodwa uthathiwe umuntu lotsholiwe uhamba ubumnandi imali uyithatha khona la kumyeni wethu la utshwaleni unjani alukho uhlobo lobumnandi angabuhamba ayikho into angayenzi umgroove izinto zakhe abangani ubone kufika nezimoto ubone kupaka imoto uzoyichaza ke kumyeni wakhe mina akukho nokuthi ngingabuza ukuthi ubani ofike ngemoto uyapi ufunani athatha isikhwama kokunye uyahamba bayapi nabangani bakhe yo ayingeke indlela aziphethe ngayo akuyona indlela umuntu osuke sewunkosikazi oseganile umuntu loyo osuke esesigabeni sokuthi uyintombazane nje unesoka enesoka futhi nalo lelo sokusuke lihlupha mengabe ukuthi umuntu onabangani weekend uzihambela ubumnandi awuziphuzela utshwala ngiyamangala nje mina mekuthiwa umuntu ovela oselotsholiwe leyo nto ivamise ukuthi yenzeke isikhathi esiningi ke mothola ukuthi umuntu ulotsholwe yena kade engenalo uhlelo lokuthi ufuna ukuba unkosikazi kodwa ngenxa mhlambe yezimo zabazali ngenxa ukuthi phela abazali kwesinye isikhathi bayakugcindezela bekugcindezelela ukuthi kana kanti wena mhlamba awukho lapho asina into kanjalo la kulesimo esikanje kubukeka sengathi kuyisimo esinjalo ngoba zonke lezi zinto zenza kubo kanti walotsholwa kubo umuntu oselotsholiwe kubo yilaba amshayela khona umthetho yes ukuthi awusakwenzi lokho awusayibala iminyaka yakho usubala izinto ekumele uzenze njengomuntu osekhulile ngokwezenzo manje awusakwazi ukuba nezinto zozenzeke kanjani kodwa okubo ukuthi uyamangaza ukuthi lezi zinto zenzela kubo zonke zenzela kubo and mhlawumbe ungathothi bayambona njalo kuba ukuthi uyaphuma uyangena ngama weekend akekho bayambona lapha yana mhlawumbe athi uyemzini kodwa sebumnandini khona uqobo kulo yamuzi hayibo isebumnandini khona uqobo kulo yamuzi phela singomama sifana khona omama abashare izinto nezingane zabo bese kuba khona omama abaziyo ukuthi ezinye izinto angisazenzi ngoba sengumama so uma uzohlangana nengane ephuma ekhaya elinganayo umama nengane izinto zigcina ziba kanjena kucindezeleke
umndeni wonke manje ngesimanga sentombazana. Yo. Nokulungile mayazi ukushuthi ke asike sithi ngoba isho asibona abantu abavamisa ukuthi basheshe bazithele ngabandayo ukuchazile isimo sababa sokuthi umuntu ostrict onomthetho. Awuyiboni izosebenza le ndaba ukuthi ususibhalelile asize ekhaya njengoba ufisa simbone sikwazi ukuthi sicazulule umchazele nanalo lo daba unesibindi kukhona abantu ahamba nabo. Ngisho ukuthi umuntu onolaka ke unomthetho kodwa ngoba sesifikile sisho hayi asimbonini singakuphelezela nje sihambe siyombonana sihlale naye phansi sikhulume uma ngabe khona la ekusola khona ekubona ukuthi unephutha sikwazi ukuthi sibhule la kudinga ukuthi kubhule khona umlilo kodwa asikwazi ukuthi siyimpilo esithembu esimene sikanje kukhona umuntu osibhalelile ohlukunyeziwe silithathe kancane udaba lo lidinga ukuthi sililandelele size sithole umnyombo walo ukuthi ukuphi la ukhona. Bengifisa kanjalo. Bengiyesikho ukuthi ngifuna ukuvela kuma TV mangabe ngibhalela ishow. Kodwa isikhathi enifike ngaso ngibone ngazi ukuthi ngempela ngeke kwenzeka. Ngoba ngesikhathi intombazane usuku ubona ukuthi uphazamisekile akayiboni iyehliye enyuka. Nathi sisuke sikhona sibamdibi lapho dinelwe wonke umuntu osekhaya ngenxa yokuthi inkinga ilapha ya. Manje osukwini lo namhlanje nje akekho kahle amathuba ukuthi ningakhuluma naye mancane njengoba ngike ngachaza nje ukuthi yebo yena umuntu oqotho. Noma ngabe ke kuthiwa uyayenza lento okubhlungu ukuthi uqotho kodwa khona izinto angayiboni ezehlisa isithunzi kugcine kungabonakali nobuqotho bakhe. Kodwa futhi uzoba nemibuzo eminingi. Hayi asimbone. Uzoba nemibuzo eminingi. Hayi asimbone mina ngikunike isibindi. Njengoba sekukhona mina nje hayi sohlala naye sikhuluma. Okay. Wahamba uyobheka inkukhu. Wasubuya ngemoto manje. Kwenze njani? Kulungile baba sizochaza. Yini ozoyichaza? Ziphi inkukhu? Wabuya ngemoto. Uzochazani manje? Njengoba ngisho namalala ngisazochaza. Ngibuye nabantu. Baba nqamalala. Madoda. Yebo bafana. Yini manje lasenifaka lezinto zenile. Lasuleke ibhungu ngiyajabula bengibona insizwe sikhulile esulekile mina. Hayi angisaphathekile kahle. Lo nkosikazi wahambe obheka inkukhu manje usebuya ngemoto sekwenze njani manje namakhamera? Ubehlangabeze thini? Inkukhu leziphi? Hayi mhlambe wenkukhu uhlelo lelo nisazolikhuluma kodwa ubehlangabeze thina ngoba nginodaba wena nqamalala afisa ukuthi silikhulumeni hayi kabi nenodaba naye udaba asibhalele lona thina siqhamuka kwishow njengoba ubona nje amakhamera ingoba siqhamuka kwishow ku TV show etholakala lapha ku YouTube. Hayi nkosikazi usungaze uhamba uye kulabantu uyeke mina ngikhona la endlini uphuma la endlini uthe uzongenzela iti ngithi hamba uyobheka inkukhu. Ngiyaxolisa Manala kodwa isimo besesiphoqa. Esiphe esiphoqayo sekwehlula ukuthi nje singahlala phansi nkosikazi sikhulume nawe ulandele abantu bama television yini manje? Angazi ngomsholozi bengakwazi ukuthi asivulele sikwazi ukuhlala phansi sikhulume. Kuzokhulunywana? Ukhona baba emele sikhulume emhlulekile ukukhuluma nawe. Uyawazi umthetho wala ekhaya, uyawazi namasiko la ekhaya. Befanele usho kusenesikhathi ukuthi unenkinga. Ikuphi inkinga yakho? Ngilinde itiye ngala ulo hamba lokho uyobheka inkukhu asabuyi. Umthetho le ngabe sihlale phansi lo nkinga wayikhona sikhulume sobabili kuqala. Uyawazi umthetho wala ekhaya. Yazi baba.
Iqiniso lisho njalo uqinisile ngiyaxolisa ukungena Nxamalala iqiniso lisho njalo yonke into iyahlalelwa phansi ikhulunywe. Kodwa ke nginokuthi ngokukhulu ukuzishwabanina bakonxamalala kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzokweqiwa irespect osukunayo yomnyeni wakho njengoba nje umuntu wesifazane uthola irespect anayo ngawe izimbele esigabeni wehlambe ezokwesaba ukwazi ukukhuluma ezinye zezinto ngoba udaba lichazile kuthina udaba oluthanda ukuthi lube sensitive yebo belingadingi umphakathi kodwa ngoba sesifikile sesithi cha hayi kuzofanele sase simphelezela akalichaze mongamnika nje mhlawumbe lo 1 minute ukuthi achaze bese ke sibone ukuthi uyasivumela nisingene ngaphakathi bese kuyakhulumela yes like nginomndeni wakithi yeah konxamalala yes la ekhaya yena wangena la elethwe umndeni wakhe kunjalo abakamagaya kondosi yes bamletha la uma kunenkinga siqala sihlale phansi mina naye mayehlula ibuyele emndenini wethu ngibiza bakubo nabakithi sihlale phansi siqazulule udaba lwethu maye nenkinga awusasuthi inkosikazi akunjalo Nxamalala kodwa ulambile inhloso yami ngayo yonke lento angithandi ukubona umyeni wami ecibeleka isithunzi sakhe phansi ngithule ngisonge izandla mvalini engathi akwenzeki lutho ngiyabona msholozi ulahlekelwa isithunzi sakho kodwa uyabona ke usuqalileke manje usuqala ukubona isithunzi sami esilahlekayo sonke lesikhathi ngihleli nawe la endlini awungitsheli khona inkinga khona angithi Nxamalala le ekhaya ni ubaba ngethu nesithembu Nxamalala unamakhosikazi amabili angithi phela mina ngiqhamuka kwishow ekuthiwa impilo yesithembu ungena phi ke sithembu njengoba ubona nje silana siphelezele yena ingoba vele siqhamuka kwishow ekuthiwa impilo yesithembu so sivakashela nje amakhaya aphila kamnandi njengasekhaya nje kuphilwa kamnandi kuphilwa ngaphasi kwesithembu sizokuvakashela sizwe ukuthi niphila kanjani kodwa kulokhu uhlukile ngenxa ukuthi usibhalelile wanodaba oningamjabulisi abone ngathi liyakulimaza lonimaza nekhaya wayesethi njengoba esibona thina sivela lapha komabona kude sikhuluma ngezinto zesithembu mhlambe nawe uzorelate abhale bese athi asimphelezele size kuwena kuzochaza udaba lakho ukuthi inkinga yakhe ilaphi la ekhaya ke bafana bami ungeka ngoba mina ngishise impepho emsamo ngakubika ukuthi niyeza la ekhaya nizela ngodaba lesithembu sami lesi sithembu akusona esami nje ngasibika lapha emsamo naye lana njengoba nikhuluma naye nje sihamba wahamba ngale ngemuva wathi uyolanda inkukhu uyolanda lezi inkukhu ezinyawombili hayi izimo ezenzakalayo Nxamalala befanele ngitshene ngishisa impepho emsamo ukuthi uyolanda lezi inkukhu ezinyawombili ngifisa umnike nje lo 1 minute akuchaze ukuthi yini la afika sitshela yona ngoba akukwazi ukuthi kuchaze mina ngoba ngabe sengiyinephutha impela ngumnikathi mina isibongo kodwa ngabe sengiyinephutha mina engizochaza manje izinkinga zikamama ucela ukuthi iziphi umnike nje mhlambe lo 2 minutes ukuthi yini le afisa ukuthi azoyidlulisa kuwena yamuzwa lo mfana uthini uqinisile ake nginikeze leli thutshana itiye lami liyaphola lapha endlini ngiyakunikeza leli thutshana lokuthi uchaze ukuthi inkinga yakhe ilele ngaphi kodwa manje asikwazi ukuthi achaze sihleli phansi noma ufuna umchazela khona usebuye nabantu bamakhamera akachaze khona la chaze ukhona lapha ngoba futhi ngase nihambe naye akufanele kuze kufike lapho Nxamalala izinto zoniwa ngomlomo zilungise ngawo umlomo chazayo baba Nxamalala ngafika ngimncane la ekhaya kunjani impela ngakhuliswa wena wangenza ngaba yilo mama enguyena namhlanje iqiniso lelo ngempilo nolodwa usuku phambi kwey'ngane zami phambi komndeni wakho phambi kwey'dalwa zakho alokho suku lapho owake wezwa kuthiwa khona uMamZuma kade bonakala lapha uma ukhuluma ngempepho baba
ingabe umuntu oshisela impepho uyayenza indlento eyenziwa uma mncane la emagcekeni akaZulu? Nathi mehlo usuzokhuluma indaba zami ume ngenyawo. Angithi savumelana nawe ngalo mamncane osukhala ngaye manje. Wenzani mamncane ahlamba Sakhuluma uchaza nawe. wenzani mamncane mamcela wa manje ngiyabona nqamalala ufuna ukuyivimba ukuthi uchaze ukuthi wenzani ukubeka ngembaba namhlanje yeah ngoba sengithule nakho akusikho ukuthi ngiyaqala ukukhuluma ngalento. okay Yingoba nje icala umphiko hayibo kodwa akuyona into engiqalayo. uyayazi nqamalala Ngiyagqibela Lo muntu esikhuluma ngaye uwumama kubaba, yeah unkosikazi kubaba, yebo inoma emncane leminyaka kodwa nomncane unkosikazi unkosikazi yeah ungenaphi wena mfana? ngichazelwe nqamalala ngichazelwe Ungenapho lapha? udaba esengilichazelwe njengoba sifika nje ngichazelwe yes nasemqondweni wakhe nasezenzweni zakhe uyintombazana futhi nentombazana yenzile yanto lapho Yini kanti ufuna uhlambalaza umkami nje? angimhlambalazi baba ngikhuluma ngento ayiyona. Hayi ngoba Uyabona? bengithule ngibuka angazi baba uzuma wena ukujabulela kanjani phambi kweingane ulethe ingane elingana nezingane zakho ifika izokwenza izohlambalaza igama lakho kanjena fanele ngithule ngisongizandla Nanzo-ke mehlo. yona into ebengiyengise ngithule Wenkosikazi. Uthi unkosikazi wami ingane zakho. ingane zami phela lena Hayibo. bekulungile kabi unkosikazi bengikwamukelile ukuthi uzoba unkosikazi kulungile ngiyakuvuma lokho Lalela, but lezi zinto azenzayo Yabona-ke njengoba nje lolu daba usuluvule lukhulu. Uyabona lolu lukhulunywe yamfana le. Lingathi nalolu lungaphezulu kolwakhe. Ngeke mina ngikhulume lo ndaba la edlangalaleni. Ngikhulume la eminyango. Hayi lu. cela ithuba Ngingayikhuluma sacela ithuba baba sikhulumeni ngalento namhlanje ikhulunywe idlule siqede impepho angishisanga yokukhuluma ngalo nkosikazi wami engamshisela impepho nawe ngakushisela impepho wangena kuleli khaya ngishise impepho yabona ukuthi ngathela ngenyongo laba bantu bakubone ulungile kodwa manje usuyavela ukuthi uyahluleka ukukhuluma nawe. yini esengiyonile ngoba mina ngikushoyo impepho yala ekhaya yona esebenza angeke ngikhulume udaba la unezikhalazo ngendlela umamncane aziphethe ngayo nqamalala uma mncane ogruvayo abuye ezenganeni izingane zami ayigroove kodwa uma mncane uyagroove kini indaba zakini ezibaluleke njenganalezi zikhulunyelwe emnyango. cha angithi usivinjwe wena ngoba ngabe sihleli phansi Kufanele asho yena ngitshele ngikhulume nabadala emsamo ngibatshene ukuthi kuza nina la. hayi kodwa ngoba phela sesisafika nqamalala inkinga baba singahlala sikhuluma abadala emsamo Ngathi ngizonika yena nambe na. Asile ukuzobona ekhaya abadala bengaqalwanga yilo muntu ogruva la ngaphakathi emagcekeni Wakungikhombisa yena groove. angeke ukwazi ukumbona ngoba uvalekile amehla ubona ngithi ubona ingane encane wena Ngibone kanjani nina? ubona ingane encane wena mawubona thina ubona abantu kodwa yena mawubona ubona ingane Yabona ke encane manje ngisaya kuyena ke ngiyombuza ukuthi ugroove kuphi. uyagroova vele Nina hayi nqamalala kanti yena. hayi akufanele kube kanjalo unkosikazi wakho lo akufanele kube kanjalo Usese. Selingani. ya manje mamkhulu esimene sikanjena ke senze njani ikhona indlela ukuthi mhlambe sixhumane noma mncane umcele eze la sizokhuluma udaba lakhe ngoba phela usubonile ukuthi ubaba uZuma uyanqaphaza akafuni ngisho ukulalela umuntu akangilaleli nawe akakulaleli njengonkosikazi wakhe vele ke mina bengiyangilalela ngoba phela ngifika neshow kodwa wena bekufanele mhlamba lalela ukuthi singene sihlale naye phansi but akafuni ukulalela so benginombono ukuthi awuthinte umamncane ungakuchazi into eziningi kodwa abo umuntu nje kufanele ezela umnikeze isithombe wona ukuthi kwenzakalani kodwa bese ukuthi uthakezela sizokhuluma udaba lakhe ayukhamba selifuza indiza nangazi ukuthi umyeni wami yokaphenduka ingane ngelinye ilanga futhi abe ingane engazange abe yiyona ngisho ekuqaleni yeah ngoba ngiyalidinga usizo hayi mthini ngiyadinga ukukhulunywa ngalento yeah ngizoke ngimthinte awumthinti impela ngoba ngiwaridi ngokuthi
asikwazi ukulishiya udaba lilenga nje ngoba phela liyalenga mengabe ukuthi ungamalala ugcine engavumanga sikhulume so asithinta umnikazi wodaba ke manje eze la ekhaya emzini wakho kuzokhuluma. Yebo mamncane. Yebo. Ninjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Benginesicelo lana ukhuluma noma wabo umacele. Ya. Benginesicelo ukuthi angeke ukwazi yini ukuphuthuma ufike ngala ekhaya phezulu. Kunodaba la esilikhulumayo. Manje kufanele ube khona nawe ngoba luyakuphatha nawe. Bengeke sikhulume la efonini ngoba angiboni ngizofinyelela. Inkinga ke kunabantu abakhona esebeze bangenelele udabeni. Kafushane nje udaba lolu luthinta mina nawe nomyeni wethu. Hayi awuchaza. Kumayelana nani? Mhlawumbe uma ungaphuthuma ungayizwela eduze lento kodwa kumayelana nendlela oyiphethe ngayo njengomuntu oseshadile. Indlela engiziphethe ngayo. Yebo. Kodwa ke ngonkulu inhlonipho ngiyakucela namhlanje ngiyazi ukuthi awungihloniphi. Awukungilalele nje kube kanye ufike ngala sizokhulumani ngoba ngimangikhuluma nobaba akangizwa akangilaleli. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe wena uma ungakukhulume naye uzokwazi ukukulalela. Hayi wenza kahle vela angakulaleli. Yazi wenza kahle. Wenza kahle angangilaleli. Yebo. Ungazobiza abantu indlela engiyiphethe ngayo kanti mina ngikane wena yini? Ukaneka bani kahle kahle? Hayi ngikane khona impela kwaZuma kodwa ngikananga wena. Songaze ubiza imeeting ngoba bengangishela ngafonela wena. Angikho empini. Angilwi. Into engiyicelayo ukuthi uyalwa. Angilwi nawe. Into engiyicelayo ukuthi ngicela ufike lana sikhulumeni. Uzohlala kanjani nami ungificela ekhaya? Uphinde futhi ungakwazi ukungihlonipha. Ngisho sengikubiza kunezinto ekufanele siyilungisa ufuna ukuza. Alikho yini usuku la uyongidinga khona? Hayi angiboni phela njengomuntu wesifazane asikho yini isikhathi la uyongidinga khona ukuthi namhlanje akudingakala indoda akudingakala umuntu wesifazane engizokhuluma naye. Hayi angiboni ukuthi ngizofika mina. Angeke ngikwazi ukuza lapha. Ngicela ungisize ungikhulumele nobaba. Cela ungikhulumele noNqamalala ungicelele yena mhlambe wena uzokuzwa. Ukhulume naye. Ayikho engizokhuluma naye ngoba vele lento yenzayo uyabheda. Uyabheda uyangijwayela. Kahle kahle. Uzubiza imeeting nje ngami ngobani? Kwenze njani? Ukukujwayela umuntu hayi awungiboni hayi kumele kube ubaba wenza imeeting ngayo wena. Lemi groove oyihambayo bathina abantu ngayo. Usawunkosikazi njengoba uhamba imgroove kugcwala abafana kuma imoto engaziwe la egcekeni. Kusayinhlonipha inhlonipho yona ndlela ohlonipha ngayo umendo wakho leyo. Yona ndlela ohlonipha ngayo umendo wakho leyo. Ingane zala ekhaya azikaze ziyenza into enziwa wena. Uthi zifundane. Hayi ziyoyenza phela mayithanda. Hawu. Ngicela ungisize, ngicela ufike ngapha sikhulumeni. Hayi ngeke ngize lapho mina. Awuvala ucingo nangu ubaba efoni. Hayibo. Yo, wavala livala ucingo. Onjena ke. Hayibo. Unjena ke manje ukuthuthukisa ekhaya kubo noma? Ngenzeka kubo noma akekho kubo usebumnandini ngoba ulandwa ngisho la emagcekeni ale ekhaya. Uyalandwa. Hayibo. Ulandwa ngisho la. No yazi ukuthi lolu daba bamkhulu ludingani. Kushuthi kuzosiphoqa ngoba sesina indlela kwimpilo yesithembu ukuthi singavele singagcini ngokuthi sishuthe iepisode ibe yinye. Uma ngabe sibona ukuthi udaba lulengile awunaso isixazululo ngoba inhloso enkulu esinayo ukuthi mengabe si-attend udaba ligcine linesixazululo. Esizokwenza ukuthi asenze indlela ukuthi sigcine sikwazi ukuthi sihlangane nawe umamncane.
futhi fanele sigcina sibe nayo indlela yokuhlala nayo baba uNcamalala njengoba esikhiyele nje singakwazi ukungena kodwa fanele siphethe sigcine sikwazile nayo ukuhlala naye phansi into esizoyenza sizama ukuthi sihlele uhlelo lokuthi siphinde senze noma part 2 sikwazi ukuthi sihle kahlengisa ukuthi yiphi indlela esingenza ngayo ukuthi labantu bo2 nabo sigcine bakwazi ukuthi sihlale nabo ukhulume okukhulumayo kuba uNcamalala naye agcine ephendula njenganomuntu omdala futhi naye alibone iphutha lakhe nalo ngokuthi athathe umuntu osemncane. You understand? Na uma mncane akubona inkinga azogcina ekulethela zona noma mhlawumbe akulethela zona kwamanje kuukuthi awuthola ngithuba lokuchazela ngoba akafuni ukulalela. So ngisho njalo utho manje nje asivele siyibambe kanje sobele sihlela ukuthi sizame siphinde ngiyafisa ngiyabonga kakhulu ngiyabonga futhi ngiyafisa nokuthi ngimnikeze inamba yakhe ngoba inhloso yami akukhona ukuthi kube khona ingxokozelo kanje into engiyifisayo ukulungiswa ukuthi lento igcina ifinyelele nakwabakubo ukuze sithole ukuthi abantu bakubo bayakujabulela yini ukumbona umuntu owaphuma wayogana ephila lempilo. Nokunjalo siyabonga uMandla asibambela siyabonga kakhulu.